Qi, hhayi-ke, njengoba kade sise-Cape Town-ke, abaphathi bethu bavele bathi, "Hhayi admin nawe chemical, ake nivuke nihambe nishawe umoya nje, niyowenza lento ebhalwe lapha kwi-bio yethu le kuthiwa sports and lifestyle meet through soccer," into ekanjalo. Ufike uyifunde lapho kwi-bio yethu. Naye-ke inanana yethu ade sihamba ngayo khona la e-Cape Town. Bese sihamba-ke la, hhayi ngiyakutshela mfethu, ha bathi nidlule nase-mall, nithi ukubamba amayinyayenya amancane laphana, o-ice cream kanje. Oh wow, hhayi ngiyakutshela mfethu, kwamnandi ukusebenza ka-Arrows. Hey, asikwazi ukushaya umoya. Bese sikaGucci-ke la, eyi ngoba phela siholile-ke, imali ethu ingena ngokukhulu goqo. Sase sibuka kancane, sathi hha sidlule nala ko-LV, sibingelele, singangeni, sobona sobuya uma kuphela inyanga. Hawu, naku sesibuka o-Rolex. Eyi kodwa ha, Cape Town, what a beautiful place to be. Hhayi, umphathi wavele wathi, "Hey, ningabe nisawudlula u-merry-go round, fika niye khona nisho mese nisethelini." Hhayi, nakhu-ke la bese sesikhona-ke phakathi inside, bese singena-ke la no-chemical. Hhayi, ethu bigunquzela phela, inesisindo leya ndoda. Heyi, ugunqugunqu. Hey, what a beautiful place to be. Hawu, hey, angibazi ubumnandi obunje mina. Eyi, u-merry-go round, kodwa-ke la ubuzwa ngathi inhliziyo ibuya nesibindi, inyongo asiyikhiphi mani, sihlale sidla ibiliboco kwabafana besithende. Hhayi, lana bese siphuma-ke, befuna ukusinikeza ney'thombe zethu. Hawu, nakho sesidlula e-stadium la kudlala khona odade wamathimba amancane o-Cape Town City, i-DHL Stadium. Sithi asisobona nje ukuthi kwenzakalani. Sathi hhayi asisidlule ngakhona. Hhayi, lana-ke bese sihamba sikula ndawo ekuthiwa ise-Camps Bay. Ah, what a beautiful place to be. Angiyazi indawo enhle kanje mina. Yes, eyibuka nje, hawu, nayi le truck le. Eyi uNkulunkulu wami, eyi ntosi yami. Eish, sathi sasidlule nakuko nasolwandle-ke ke la, bhaliwe "Welcome to Cape Town". Nangu mina ngibuka intaba kancane, ngithi, "Oh wow, what a place." Ah, no chemical nangithi pheshe, nangu nomesisi lapho, u-madam embuka. Hayi, lana asithi kuya le kwini, kwi-Table Mountain. Awu, what a beautiful place again. Oh, yayinhle indawo. Bese sikhona-ke la, iwasho ukuthi kugcwele, sathi angeke sisangena, so ibuka yonke i-Cape Town. Oh, what a beautiful place. Oh.